U-Advocate Thulani Mngomezulu utshele inkantolo ukuthi ngokwestatimende esikuye uLongwe Thwala nguyena owadubula uMeyiwa emva kwengxabano ababa nayo noZandi Khumalo. Senzo was shot according to the evidence that I have as a defense. He was shot when he was separating Longwe and Zandi who were fighting. Nakuba seliphatheke kaningi igama lomculi uKelly Khumalo enkantolo, kodwa umbuso umile kole ukuthi awunazo inhlelo zokuthi umbize ezokwethula ubufakazi. Umngomezulu uthe uzofaka isicelo sokuthi laba bobabili uLongwe noKelly Khumalo beze enkantolo bezokwethula ubufakazi. I'll call Kelly Khumalo and request that she be subpoenaed. Mr. Baloyi, is she a witness, Ms. Kelly Khumalo? She's on the State's witness list. Yes. Are you going to call her? Well, we've indicated right at the beginning that we don't intend to call her. Okay, I think fine. we're on record as far as that is concerned. Okay, fine. Kulalelwe incwadi efungelwe kaNompilo Sangweni ongumelaphi wendabuko neshoyo ukuthi uKelly Khumalo waya kuyo lenyanga emva kwesigameko ekhala ethi ufuna ukuzibulala ngoba kunabantu abafikile badubula uMeyiwa. Icala lizoqhubeka kusasa.